Asibani odumile. Bangaka abangani bakhe abasebenza kahle. Ikuphi inkinga? Ikubona noma ikwena. Bangaka abaphumelela ophila kahle nabo. Engayenza kodwa hayi apha kum. Cause njengaye nje qhande west. Nawe ungalenza but hayi apha kuthi. E-arean uyaziwa ngedrag. Awupholanga nomsi ndogqithi kodwa yawe ungayenza but hayi apha kuthi. Kuyakhalwa ngehard work yakho. Kuthiwa ise Las Vegas wena ula. Akushiwonga ukuthi ayikho kuthiwe ise Las Vegas wena ula. Kusayiwo lowo carpet. Ungena stain. Kazi indlu yakhona injani. Uma ucarpet wakhona ungena stain. And besides that, you see, when I was a young boy, a very young boy, I was a Boy Scouts. There are things called Scouts, you see. I'm not sure if they are done now because they are referred to as old curriculum or something like that. But yeah, their values stay old too. So there has to be like the one thing for girls again now. You see, it was for us boys, and then for boys it was Scouts, and then for girls it was Girl Scouts or something. Girl Guides, yeah, Girl Guides, because we were Scouts. You see, yeah, used to be there. Let's say, yeah. So there used to be something that was used to be sang by girl guides, you see, yeah, because they feel used to be we were doing the thing there, and then the girl guides are doing also their thing. You see, it's just an after school type of a thing, you see. So you could hear the songs they sing from there, you know. So it used to be like, girl guides, be prepared. It's our motto, be prepared. It's our girl guys, be prepared. It's our motto, be prepared. It's our motto. Or you may be asking where are the Boy Scout songs? They see those ones. They are like you know, they're like some type of songs. That's right now we are on girl guys. Uyabo uma ngibuyisele emuva ngizwe ngathi ngiyali-undermine idlozi lami yabo. Yeah, angisebenzi indaba ka back to send. Yabo kusho ukuthi phela sengiyafana nalo thumele eqaleni uma sengithi back to send yabo. Kanti uNkulunkulu wani mangisazoyilwela. Yabo. Yeah. Ukuthi sijabule nje ngoba thina sinje njengamaJuda. Can't claim my time. Can't claim my time. I got some things I want to achieve. Want to have least things like I'm white. Work out every day like I got a farm. Poor. I could blame the niggas, but they maintain, man. I-tax ngiyayikhokha mina. Mhlawumbe ngikhokha ukudlula wena ngoba ngifike ngikhokhe income tax, ngikhokhe nalama wonke ama-tax, nawe ibhizinisi ngiyawakhokha. So ngalelo hlobo
angilindele umuntu ezongitshela ukuthi kena-ke hey kuse-Eastern Cape la mina ngiyena wakhona imali yami pho ifunani khona yayibona leyo nto leyo. Hey now uthanda ukuthi upsit days njengomlungu, uthanda ukuthi upsit days I 10 minutes njengomlungu. Upsit daisy I minutes. And as I break myself from chains, niggas on the big the same. The lasting memory. When you was Like young dog in 16. look at the work of Like God. young dog in 16. Look at the work of God, the miracles that he did. It's funny how he lives, so private, how even public. We ain't really the same, but we equally the same. If God can do for him, he surely can do for me. One is uzuzoyika zinetrahe ezintwana ezi zinetrahe ezintwana ezi uzuzoyika zinetrahe ezintwana ezi ungadlaleli kuzo zinetrahe ewe zinetrahe and ziyabhola nyani azigqithi ziyanqupha. Yabona mpofu bengibuza ukuthi why amantombazane yabo ungathanda thanda ngoba bebaningi yize abanye basebethini bonova ngidlala ngey'ngane zabantu nkosi yami zifuna ukuyo ngishushe ngiyakunezonami ngiyathanda ukuthatha i-advantage kodwa engizama ukusho mina ukuthi sisale ihliziyo ebaleni yabo into yesikhashana nje le samangena phakathi behlezi sikhona khona uyafunza ngoba sibusa njengamanje yabo lento yokubusa acaca uma senihlanganyela sike simhleli lapho ubona khona even nesiproof ukuthi vele samakhosi. Oh yeah, so it's the morning now. Just realized I have a lot of things to do. You know, it's just so chilled, so nice for morning in the morning. But now I realize I have a lot of things to do. You know, sometimes I have a lot of things to do, and sometimes happens to be all the time. Have a good day, yeah. Kuwo wonke amabhizinisi eBhayi, the one protection fee. I welcome you to Student Planets. Ezamanguni lezi. Ngiyabonga mabonga. Protection fee yokwenzani? Naye phila esithusa ngokuthi angazi kanjani njani impilo zethu. Naye nayo. Yalingana. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbana. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbana. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbana. Cause it's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbana. The views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbana. Angiyazi mina intention umuntu abhembe ingoma yakhe impela kodwa phela yami nje ngoba ngibhalile ngicula bazicula kahle abantu sengicula nabo stage yabo sengireleaseile sazotholelwa ibeat njengangayo si release yiwo la ama views eGqeberha nalo ulwandle yabo pholile lirelaxile ngathi da yabo yiwo la ma views
So it's the views in the oceans of eGqeberha uyayazi. Yabona natso into engichaza ngalolu lwandle yabo. Pholile ngathi idamu nje. Elide elikhulu yabo. Ngathi lezi yathombe zalapha ku-internet. Engisuke ngiyibona mhlawumbe kuthiwa iskepe nje. Isike sadlula yabo. Lezi conduct osihamba ngasodwana. Ya, ngathi into kanjani nani emkhumbi la. Kuwo wonke amabhizinisi eBhayi, the one protection fee. I welcome you to Student Planets. Ezamanguni lezi. Ngiyabonga mabonga. Protection fee yokwenzani? Naye phila esithusa ngokuthi angazi kanjani njani impilo zethu. Naye nayo. Yalingana. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbana. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbana. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbana. Cause it's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbana. The views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbana. Angiyazi mina intention umuntu abhembe ingoma yakhe impela kodwa phela yami nje ngoba ngibhalile ngicula bazocula kahle abantu sengicula nabo stage yabo sengireleaseile sazotholelwa ibeat njengangayo si release yiwo la ama views eGqeberha nalo lwandle yabo pholile lirelaxile ngathi idamu yabo yiwo la ma views. So it's the views in the oceans of eGqeberha uyayazi. Yabona natso into engichaza ngalolu lwandle yabo. Pholile ngathi idamu nje. Elide elikhulu yabo. Ngathi lezi yathombe zalapha ku-internet. Engisuke ngiyibona mhlawumbe kuthiwa iskepe nje. Isike sadlula yabo. Lezi conduct osihamba ngasodwana. Ya, ngathi into kanjani nani emkhumbi la. Isililo seyinkabi. Imali iphelile kodwa iqunga liphelile. Lokhu kwizile umoya ukuthi wawungishelana umphefumulo, wawudisconnectelana emhlabeni. Lokhu ibuzile lento. Phele enyaya imali. Kwagezwa kwafana. Lokhu ibuzile. Abakwethu la ngoba abantu bahle baningi abantu bahle baningi abantu bahle baningi andazi mankhethe andazi manthathe ngoba abantu bahle baningi abantu bahle baningi lezi ngane lezi shushu showcase andiyazi mankhethe andiyazi manthathe nandilipo ndilipo elsela hoko ndihamba namabhuku asela hoko xa sesisonke sinxila kuze ku xa sesisonke sinxila kuze kuhle xa sivuka ngomso sinxile kuze kuhle he abantu bahle baningi abantu bahle baningi
lesingane lesishushi showcase andazi man tape andazi man tape bese kuba khona oshimayo kukhona iy'ntombi ezimodern all over isipindeni naso abangani bakho oshosho achoose shosho achoose ikelemu kodwa ufuna sikuthathe serious shosho wachoose ekusempezi hayi bo sihamba nawe ndoda sibadala nakangaka yazi konke sengithanda uyinothisa kancane inothisa nje kancane angazi noma kunothisa khona yini mhlawumbe kuhamba kanjani kodwa wena mfethu ama-cherry kanje abufaka mhlawumbe iplita so and then yona ithi mhlawumbe ithi nomuntu kanjani uyathini mhlawumbe ithi njathini mfethu phela ntana ukisho njathini mhlawumbe kuze kufike la kuthiwa khona ngcono sibe abangani khona nombuzo mfethu anokubuza amanokusho njathini sure ukuthi ngithandelani yabo sometimes ungawuphenduli ngendlela ehlakaniphile okanye ubuchule lowo mbuzo ngoba uyakhombisa ukuthi futhi nokubuza lo mbuzo uphendule futhi ngendlela le ewubugelemqa uyabo shuthi namanje uyabo uyayiflowela yabo shuthi manje lento oyijwayele leyo yabo shuthi manje makanjalo ke bathi angazi i-red flag kanjani yabo angazi kodwa mhlambe kodwa